bazalwane. Ngiyabonga bazalwane. Amen. Kuthiwe nje ngize for kusho ukuthi sishare 30 minutes u8. So ngizozama. Amen. Ngizothi namhlanje simele ukufuna isinkwa sokuphila. Isinkwa sokuphila esiuJesu. Amen. Ngiye ngadecide nje ukuthi no, mangikhulume ngesinkwa sokuphila. Isinkwa sokuphila esiuJesu. Amen. Ngoba thina namhlanje sithe size ku Thanksgiving sizobonga. Sibonga ukuthi uNkulunkulu wangipha imoto. Sibonga konke kodwa sikhohle ukubonga impilo yethu. So na indoda elungile enomusa eyasifela ukuze sizuze ukuphila okuphakade. Uyabona ukufa makuqala ensimini yase-Edeni. uNkulunkulu mase kungenile ukufa abantu sebafa. uNkulunkulu uwenza isu makathi uSamuel uqamba amasu ukuthi omqoshwa kuye angabi umqoshwa. Amen. So uNkulunkulu uqamba isu lokuthi makasithumelele isihlengo esiuJesu Kristu ukuba uJesu makazolenge emthini bese thina sithola ukuphila. Bathi ngalesikhathi lesi kudliwa lesasithelo uNkulunkulu wamisa amakherubi phambi komuthi wokuphila okuphakade. Azange uAdam noEva basakwazi ukuyodla kulesa sihlahla ngoba kwakume ingilozi kaNkulunkulu ziqaphile. Amen. So thina namhlanje sisafuna isihlahla esifana nesamapentshisi sikhohle ukuthi isihlahla uJesu. Hallelujah. Isihlahla uJesu bazalwane. Ngizothi isihlahla uJesu. Wena ungafuna lesiya esikusambulo ukuthi kuyoba nokuphila okuphakade abazodla emthini bayophila phakade. Sidla kuJesu. Ingakho kumele sidle lesinkwa ukuze siphile phakade. Uthi uJesu ngelinye ilanga kumfazi womSamaria ukube bewazi ukuthi ukhuluma nobani ngabe ucela kimi amanzi okuphila ngoba uJesu isinkwa ungamanzi okuphila. Ngakho simele ukuhlala kuye. Uthi ngelinye ilanga kuLuka ngabe bayingcosana abasindiswayo na. Uthi uJesu ophikelelana ungena ngesango elincane. Amen. Ngizofunda Isaiah 55. Ethi isimemo sokusindiswa. Uthi wenina nonke enomileyo ozani emanzini nani eningenamali ozani nithenge nidle ozani nithenge ngaphandle kwemali. Yebo iwayini nobisi kungabizwa lutho. Uthi nichithelani imali kuko okungesiso isinkwa nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na. Ngilaleleni nokungilalela. Nidle okuhle umphefumulo wenu ujabule ngamanoni. Amen. Nimoshelani. Ngithanda uverse 2. Uyabona manje sithi size ku Thanksgiving. Siyothola amabonus abanye sebawatholile. Yeah, bathi ngithe mina emithinini bathi iweekend enkulu. Bayochitha imali zabo ezende. Kodwa bayekela uJesu ngoba kumanje you can see ukuthi asikho. Ngoba iweekend enkulu. So siza kuJesu. Siza kuJesu. Uye umqalisi nomphelelisi. So bokudingeka ukuthi size sizobonga. Kakhulu sibonga impilo ukuthi uNkulunkulu usilondile. Abanye bebafisa kodwa bafikanga. Akusukuthi ilima nabo. Bebafisa nabo kodwa kwenzekanga. So ngizothi umlayezo hambani. Kodwa ningachithi imali yenu ngokungena nzuzo. Inkosi yomsibusise. Amen.